Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sekulethela zona indaba ifika ngaso ke isikhathi uG5 umlandeli womculo kaMaskandi ke usekhiphe ke noma ke useveze ke okwenzeke lapha ke uPholo ke lapha ke owayigidela ke yena ke umthandeni ke okugcina sekwenza ukuthi ke enganake ke lapha ke endimeni yomculo kaMaskandi wabala nokuthi kwangamele ke uma ke ephuma kuyena ke lapha ke umthandeni ke yena ke uPholo ke ebese ke kuba namagama ke ahlabayo ke awabhekisa kuyena ke umthandeni njengomuntu ke awaphekwa nguyena naye ke uG5 yasho ukuthi ke ngempela ke khuza ke yena ke uPholo ngalokhu ayekwenza kuyena ke umthandeni mbukeli ke ake nguzise yena ke nange uG5 ekhuluma kamanzi ngalo ke udaba lakhe ke uPholo ke umfo kaMakhoba. Siyabonga. Yabona into engayibona mina kuPholo ngabuka indlela akenza ngayo mabesuke behlukana lapha negcokama kwakungamele uPholo mabehlukana negcokama besenza ungathi manje bebekade belingana mhlambe bonke bebegida ingoma bonke orade becula bonke yabo le nto ngayibona ukuthi izomlimaza kakhulu mayise eqalile eseqhamuka nowakhe umsebenzi ngoba manje kwabungathi unebeef ngathi kuxatshenwe kanti le nto iyakucindezela mosuku uzophuma kumuntu ovese enegama ovese enegama nawe ngoba usuku uyibona ungathi unegama mawusuku useduza yakhe especially makusuke usuku uyigidangoma kanjena kanti hayi lelo igama lalabantu abalandela lo muntu manje ngayibuka le nto ngayikhuza kaningi ke mina le nto kuPholo ngathi hayi mfethu hayi Makhoba musukubhekisa amagama kanjena kulo muntu uthisha wakho kufanele uzame ukumhlonipha ukuze nawe into yakho izonakeka izobukeka izoya phambili hayi kwawukuthi hayi wayengayizwa le nto umkhwenyana lokho eshilo lokho wayikusho kuyimanje kumkhwenyana uyabona ukuthi hayi umuntu ongekho vese egemini ukungabe bikho kwamkhwenyana egemini uzogcina segive up kanti akumele umkhwenyana give up akumele umkhwenyana give up le ndlela yomculo oyinde kwanaye uyazi umkhwenyana ngithi wabona ukuthi nawo SK akathanga esuka nje wabe yodlala kwiPrima Soccer League waqala khona kumvela naye uPholo kube right ekutheni eqale kumvela bese ayincenga kancane manje ngibona ukuthi wayithatha ngenhliziyo umkhwenyana into ezifana nalezi ayifuna ukuthathwa ngenhliziyo ibhizinisi awuyithathe ngenhliziyo umkhwenyana buyela ucule uhlukane nje nokuthi ukukhiphe futhi trayile konke emqondweni wakho lokhu ukuthi wena uSK manje wenza ungathi mhlambe nengombanga mhlambe ungayithofela nje umngani wakho lo umshovo kodwa naye futhi asikho isidingo salokho yabo kuze uzobuya kahle egemini cha iadvice yami le